Siyanibingelela abathandekayo egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha kuyisonto lesine sikhonza ngalolu hlobo siwi lockdown. Siyambonga kodwa uNkulunkulu osipha lamathuba noNkulunkulu osigcinile kwaze kwayilesi sikhathi yokuthi sikwazi ukuconnecta nawe nokuxhumana nawe wherever la osibukela khona egameni lika Jesu. Ngifisa ke nje ukuthi sifunde izwi lenkosi kuyiSunday namhlanje thina sonke sisemakhaya silalele sofunda izwi lenkosi encwadini kaGenesis chapter number 15 uverse number 7 wakhona. Izwi lenkosi ngelithi wayesethi nginguJehova owakuphumisa eUri lamaKhalidi ukuba ngikunike lelizwe. Wayesethi nginguJehova uNkulunkulu owakuphumisa eUri lamaKhalidi ukuba ngikunike lelizwe libe yifa lakho. Izwi lakho Baba khuluma ngalo namhlanje dala okusha empilweni zabantwana bakho egameni nasegazini lika Jesu ligcobe liphile besalilalele ngoJesu omgcobileyo. Amen. Bathandekayo namhlanje nathi sithola lelizwi nje iverse elilodwa kodwa uNkulunkulu ulibeke enhlizweni yami ukuba silikhulume kanye nawe silishare kanye nawe nalomnyalezo uNkulunkulu awubekile empilweni yami. Ngamanye amagama namhlanje ngifisa sikhulume ngento ethi uma uJehova ekukhipha esimeni usuke ezokufaka endaweni and uNkulunkulu akamkhiphi umuntu entweni noma amkhiphe esimeni engeze ukumfaka somewhere. And number 2 uNkulunkulu ukufaka esimeni athi uma esekukhipha akukhiphe usunezinto ongangenanga nazo esimeni owawungene kuzona. Okay, let me say it again. Njalo uNkulunkulu kuyinature yakhe, uNkulunkulu kuyinto yakhe ukuthi uma ngabe ekufaka esimeni esithize ukufakela ukukhipha. And uma esekhipha uNkulunkulu esimeni akufake kusona awuphumi empty handed kodwa uphuma unezinto owawungangenanga nazo ngalesikhathi ungena esimeni. uNkulunkulu uyakukhipha entweni angakufakanga kuyo bese ezokufaka entweni yakhe azothi uma ekukhipha kuyo uphume usuphethe izinto owawungangenanga nazo. Amen bathandekayo. Okusho ukuthi ngamanye amagama into engifuna sikhulume ngayo ile ethi sonke isimo ozifaka wena kuso ulahlekelwa yikho konke owawungene nakho. Okusho ukuthi ngabamagama izimo ozifaka wena kuso ungafakwanga uNkulunkulu. Zonke izimo ongena kuzo ungayitholanga umyalelo wakhe ukuthi ngena kuleso simo. Uvamisile ukuthi uma usungene kuleso simo bese uyalahlekelwa yikho konke obungene nakho esimeni. Kodwa isimo ofakwa kuso uNkulunkulu, uma uNkulunkulu ekufaka esimeni ukufaka normally ungenalutho athi uma usuphakathi kushaya isikhathi sokuthi akukhiphe esimeni ube usuphuma usuphethe izinto owawungazange wangena nazo esimeni okade ukusona. Ngicela uyibambele izinto ezimbili ezehlukene. Ngithi mina sonke isimo ozifaka wena kuso ungena kuso unezinto oziphethe kodwa uthi usungaphakathi bese zifike ziyakulahlekela. By the time uphuma kuleso simo uphuma izinto owawungene nazo ungasaziphethe ngoba wazifaka wena. And isimo ofakwa kuso uNkulunkulu uthi mawungena kuso ungene empty handed, ungenalutho, ungene ungaphethe lutho. But the day ngamhlazana uNkulunkulu ekukhipha kuleso simo owafakwa
kuso uye uNkulunkulu uphuma usunezinto owawungangenanga nazo, ngoba uNkulunkulu kuyinature yakhe ukuthi uma ekufaka esimeni, by the time ukukhipha usunezinto owawungangenanga nazo esimeni. Isimo ke ozifaka wena kuso, njengoba sengishilo, imvamisa abantu mawungena kuso, alright, imvamisa uma ungena esimeni ozifaka wena kuso, uthi mawuyongena kuso abantu bakushayela izandla, bekushayela izandla, kanti uyongena entweni ezokulahlekisa ngakho konke onakho. And ingozi enkulu bathandekayo yile ethi ngalesikhathi bekushayela izandla abantu behalalisela, wena usukungazi ukuthi lezi zandla abakushayela zona ezokuphusha ukuyolahlekelwa izinto obukade uvese unazo. Kodwa sonke isimo ofakwa uThixo kuso usuke ngeke umuntu okushayela izandla kuso, ngoba usuke ungenanto vele oyiphethe. Kodwa uma uphuma usuphethe izinto, abantu abangakushayelanga izandla ngalesikhathi uyongena khona bakushayela izandla. Okusho ukuthi umehluko kulento engikhuluma ngawo namhlanje, uma usangena esimeni ozifaka wena kuso abantu bakushayela izandla, uthi mawufika kuso ulahlekelwe yilokho ongene nakho. Uthi mawusuphuma abakushayela izandla, bathi becabanga ukuthi wenzani, bathi becabanga ukuthi uzophumelela yini, engani kwehlule kosibani bani, engani kwehlule kosibani bani. Baqale babe nama-references abantu abalahlekelwa njengawe, kodwa ungakhohlwa ngalesikhathi ungena bebekushayela izandla. Kodwa uma isimo ufakwa uNkulunkulu kuso, uthi ngenkathi uyongena kuso basuke bethule bonke, abanye bekudabukela. Kodwa uma uphuma usunezinto ongangenanga nazo esimeni, ngoba uNkulunkulu akalenzi iphutha lokuthi akufake esimeni kuthi ngamhlazane sekukhipha uphuma ungaphethe lutho. Incwadi kaJobe 23 uverse number 10 ithi, ngokuba uyayazi indlela yami. Oh, thank you Jesus. For he knows my way. Uyayazi indlela yami. And sengivivinyile ngizophuma njengegolide, kodwa ngizophuma njengegolide lona othi mawulufaka emlilweni liphume selikhazimula kakhulu. Okusho ukuthi ngamanye amagama uJobe uthini la? Ivesi esilifundile esivule ngalo lithi uNkulunkulu ukhuluma noAbrahama, uAbrahama our father of blessings. Uthi uNkulunkulu kuAbrahama, Abrahama wena ukhalela ukuthi angikunikezanga umntwana, uthi kodwa into engunikeza yona yilento ethi nginawe. Uthi wena Abrahama, uthi ngakukhipha ezweni lase-Uri lamaKhaledi ukuba ngikufake kulelizwe, ngoba uma uNkulunkulu ezokhipha somewhere kukhona la kufaka khona. And uNkulunkulu mayekhipha akakhiphi usaphethe izinto owawungene nazo, kodwa ukukhipha usuphethe izinto ongangenanga nazo. Yikho kuJobe athi uyayazi indlela yami. uNkulunkulu esimkhonzayo uyayazi indlela yakho, uyayazi indlela yami. Athi ngoba yena maye kufaka esimeni, athi uJobe maye khuluma kahle, esengivivinyile kulesi simo akufaka kusona. Uthi kodwa ngeke uphelele khona, uthi ngeke ufele khona, uthi ngeke usale khona. Uthi kodwa ngizophuma, uthi and by the time ngiphuma ngiyobe sengiphuma njengegolide. Okusho ukuthi every time when God allows you to enter a particular situation, when God allows you to enter or to go through or to experience a certain situation, uNkulunkulu ukufakela ukuphuma. Ngamanye amagama mawungena esimeni
ungena ungenye into kodwa uma usuphuma uphuma ungenye into. Namhlanje ngizoqinisekisa mntana sekhaya yokuthi nawe uzophuma kule ngxaki, uzophuma kule nkinga, uzophuma kulesi simo esikhalisayo, ngoba uNkulunkulu akamvumeli umuntu angene esimeni kanti akazukumkhipha. Kukhona izimo esithola singena kuzona njengesimo se-lockdown, sithola siphakathi kusona. So uNkulunkulu ngeke avume yokuthi sihlale all these weeks kodwa uma siphume singaphethe lutho esimene besingene kusona. So in other words, uJobe uyibeka ngokucacile uthi sizophuma, uthi uyayazi indlela yami esengivivinyile, uthi ngizophuma and mangiphuma ngizobe nginjengegolide. Isho ukuthini le? Ithi by the time you come out you will be better than before. By the time you come out you will be better than the previous years. By the time you come out you will be better than the last month. By the time you come out you will be better than the days ingakafiki i-lockdown. And I want to assure you that when you believe in the word of God and you take the word of God as the doctor's prescription in your life, and you believe one day I shall come out, and when I come out I will be better than before, I will be better than the previous days. Ngoba izwi likaNkulunkulu liphilile, izwi likaNkulunkulu linamandla, izwi likaNkulunkulu linamandla ngaphezu kwemsedari yaseLebanon. So I've come here to assure you, my brother and my sister, whoever is watching me, in whatever situation that you are going through right now, I'm promising you that God will make a way out, that our God will make your way out. Uzophuma nawe kulesi simo. Uthi uJobe, by the time ngiphuma ngizobe senginjengegolide, ngizophuma njengegolide, ngizophuma njengegolide. Igolide liphuma kanjani? Lifakwa linenhlabathi, lifakwa lingabukeki, lifakwa lingcolile, lifakwa liyinto ongayidlula endleleni, kodwa maliphuma emlilweni liphuma selicwebezela, liphuma selinevelu, liphuma selinezinto ezinamandla. By the time uphuma esimeni okusona uzophuma usunevelu, okusho ukuthi ngamanye amagama nabantu akade bengenandaba nawe they will begin to take you serious. Nabantu akade bengenandaba nawe bazothatha serious, ngoba uNkulunkulu esekhipha uzokhipha ungasafani njengasekuqaleni. Uthi umpostoli Paul encwadini yabaseFilipi uchapter number 4 uverse number 13 athi nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Okusho ukuthi ngamanye amagama ungena esimeni ungenamandla, kodwa mayisekhipha uzwakala usho ukuthi nginamandla okwenza konke. Ngamanye amagama mawubuya esimeni ofakwe kuso uNkulunkulu uphuma ungasavinjelwa, uphuma ungasenalo uvalo, uphuma ungasena into isabayo, uphuma usuthi nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisa. Lamandla waveli kuwe, kodwa lamandla avela kuyena, ngoba yena mayekufaka esimeni awungena esimeni uthi mawuphuma usuyinto usuwese entweni ongene ukuyona. Ngamanye amazwi iBhayibheli lisivezele encwadini kaDaniel uShadrach noMeshach noAbednego lithi uchapter number 3 uverse number 20 inkosi yayalela yokuba oDaniel oShadrach noMeshach bafakwe, kanti bafaka ngokwepurpose kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma sebefakiwe uverse number 26 uthi inkosi yona ethe abafakwe izwakala isimemeza ithi Shadrach Meshach Abednego phumani, ngoba inkosi uma izokwenza indlela yokuthi ungene esimeni iyayenza indlela yokuthi uphuma kanjani esimeni. Ngamanye amagama uma ukungena kwakho kwaya ngenkosi ngeke ufele esimeni, nokuphuma kwakho kuzoba njengokumenyezelwa kokungena kwakho. Abahleke ungena bazokusaluta mawusuphuma, ngoba inkosi uma ifaka umuntu esimeni ayenzi ukuthi aphume njengoba enjalo.
ngamanye amagama uverse number 30 kaDaniel chapter number 3 lithi iBhayibheli inkosi uma bephuma emlilweni yabaphakamisela ezikhundleni yabaphakamisela ezikhundleni zaseBhabheli bangene bengenalutho bangena babangaphakathi uma bekhishwa baphuma sebethola izikhundla ngoba inkosi ayimfaka umuntu esimeni ithi mayimkhiphe imkhiphe engaphethe lutho bangene bengena position eBhabheli kodwa uma bephuma emlilweni baphuma sebenama position okuyophatha ngoba inkosi ayilenzi iphutha lokufaka umuntu esimeni kodwa imkhiphe engaphethe lutho iBhayibheli lithi uDaniel chapter number 6 verse number 16 lithi iBhayibheli inkosi yayala uDaniel aphoshwe uverse number 23 yayala ukuba akhishwe uma ekhishwa bese lithi iBhayibheli waphumela ukuyobusa ngoba inkosi bathandeka ayimfaka umuntu esimeni kanti uzothi uma yephuma aphume angaphethe lutho nibona abantwana bakwaIsrael encwadini kaExodus kaGenesis chapter number 47 iBhayibheli lithi uIsrael wangena eGibhithe elambile wangena eGibhithe engenalutho wangena eGibhithe esukezweni lakubo ukudla kungekho wangena eGibhithe wathi uma ingena eGibhithe lithi Exodus chapter 1 uverse number 8 wabazigqila eGibhithe kodwa ilanga uNkulunkulu abakhipha ngalo eGibhithe lithi iBhayibheli Exodus chapter number 12 uverse number 29 to 38 lithi uma bephuma baphuma nenhlama uma bephuma baphuma negolide uma bephuma baphuma nesiliva uma bephuma baphuma imigodla yabo igcwele isho ukuthini lento na uNkulunkulu esimkhonzayo akamvumela umuntu ukuba ngene esimeni kodwa mayephuma aphuma ngaphethe lutho as I'm about to close I have come to say to you my brother you shall come out of your situation the problem the situation the circumstance that you are going through if it was God who allowed you ukuthi uzongena kuleso simo ngizomemezela yokuthi uzophuma ngizomemezela ukuthi ngeke ufele khona ngizomemezela ukuthi ngeke uhlale khona by the time inkosi ikhipha uzophuma usu better than yesterday uzophuma usu better than last year uzophuma usu better than the day owangena ngaso ngoba lenkosi esikhonzayo ayilenzi iphutha lokuthi ifaka umuntu esimeni kanti mayimfaka esimeni uzothi mayephuma aphuma ngaphethe lutho zikhona izinto inkosi ekubekele zona zikhona izinto ezinhle ozothi mawuphuma njengowesifazane uma owesifazane esayobeletha uzwa ipain uma owesifazane esayobeletha uyakhala uma owesifazane esayobeletha uzwa inhlungu kodwa uma esemtetile umntwana uzwakala kwedlula izinhlungu abuza umntwana athi mntwana mune ngizothi kuwena ngane yasekhaya njengoba njena kuyilolu suku lwangesonto uhleze ekhaya sizophuma nakule lockdown sizophuma uma baphuma nabanye nawe uzophuma nami ngizophuma enhluphekweni uzophuma einkingeni zakho uzophuma ekusoleni kwakho uzophuma eimpini zakho uzophuma eguleni kwakho uzophuma engxakini zakho uzophuma I don't know what you are going through but I'm giving you the word of hope I'm giving you the word of God yokuthi angeke kuhlale kunjena inkosi yavuma ukuthi ungene inamandla okukhipha eyimele yakufaka kuzona and inkosi inayo into yokuthi uma wayifaka wena esimeni iyakwazi ukukhipha esimeni ibise ikufaka kokwayo by the time ikufaka kokwayo sekufanele uhambe ngokwentando yayo ngoba uNkulunkulu esemkhonzayo akalenzi iphutha lokukufaka esimeni uthi mawuphuma uphuma ngaphethe lutho izothi kwena mntana sekhaya ungabusakhala themba athi okuhlabelelayo yenza njengoAbraham bheka ngasezulwini uzibali izinkanyezi ngoba ngale yakwamafu zikhona izinkanyezi okusho ukuthi ungakhali ngalokho okubonayo luyezila ngalakho lokuphuma liyezila ngalakho lokukhululwa uma indodana yomuntu inikhulula nizoba nabakhulekile impela
uma indodana umuntu inikhulula lizoba ngabakhulekile impela. uIsrayeli la ngaphuma ngale Gibhithe kwakuyintokozo yodwa. uIsrayeli la ngaphuma ngale Gibhithe